Wehlanga. So, Awuze la. alright. Awazi umbona umqhele. Ayi angaze ngimbone. Uma umbona umtshetha akeze la. Indaba ungamfoneli. Foni ingene ehlahleni. Alright. Okay. Ilo mfana ngijwayela kabi. Ade ngimfuna. Awubuye lokhu hamba kancane athi kuyinyele. Kade kubizile. Awusese ugundile. Ya sengigundile. Ugunde ngemali yabantu njalo wena. Angizwanga? Ugunde ngemali yabantu. Awu ngiyahlala imali yakho. Hayibo Thoyi, imali engayithathayo. Ngithatha kubhuti wami. Ubhuti wakho muphi loqola abantu? Hayibo ubhuti wami abaqola abantu. Vele uyabaqola kanti abaqolini. Hayibo sengithi ngizopha 20 rand la kodwa ngeke ngisakuphi. Hawu ngiyadlala Thoyi, ubhuti wakho abaqola abantu uyilungele ya bhuti wakho. Skora, skora. Ithini masiphela? Udola ufile cabanga. Udola akafile. Udola afile cha uthini manje? Eh namhlanje kuseni udola ngimbone esitolo. Hey lo mfana shuthi ungiqambela amanga lo. Uba lo mfana oqambela amanga. Ey mkhohliwe mfethu. Hey hey hey, yabona nje. Eh, Ingakho nje udola waxoshwa emsebenzini. Umuntu uthi ukhohlwa njalo. Oh, usho nje. Hawu. Uswazi nezindaba zami bayakutshela vele indaba zami. Izwa lokho nje wena. Ngizwe lokho. Eh, Hey wena mfana. yini? Hmm. Asamthathe ngama-fried nesinkwa la esitolo. Unemali? Hawu mfethu asahambe. Khumbuza. Ungangiqambeli amanga. Hawu njalo. asahambe. Awukazi. Ya Zet. Yazi ngiyacabanga la. Cabangani. Lento ayizolo. Makhosi angimthembi mina. Hayi vele simthembi. Uyashayashaya lo ya. Shaya ngevalo. Ya ushaya ngevalo lo ya. Kodwa yazini ke. Kunento ofuna ungenzele yona. Oh. Yazini leyo? Ngifuna usudola umlandele. Okay. La la khona ufuna ukwazi wenzani unobani. Hayi ngizomlandela ubala lona. Hawu nanga umnganami. Awumancane, awumancane uyidle noba imali yakho wena. Uyidle noba eh eh thonono eh eh uyidle noba uyidle noba Ungichazela eh, into eh, enjalo. eh, ungangichazeli mina benginemali ngiyakubiza. Wayona uma unemali ungangibiza. Why Uyazi eh ungangichazeli ungangichazeli nje ungangichazeli ngoba mina njalo menginemali ngiyakuthengela ngiyakubiza wayona ungakwazi ungibiza uma unemali. Why ungakwazi? Why? Nginemali ngiyakuthengela. Hayi Thoyi. Ngiyesikoleni ngiyakubiza. Why nje wena ungangibiza uma wenza izinto zakho? Why ungangibiza? Why? Ngoba- Indaba uselfish, ithonona uselfish awusiyena umngani yezwa uyixoki uselfish. Unemali awungibizi kodwa mina menginemali ngiyakubiza. Why ungangibiza? Why? Ingoba- Eh eh awukho ungoba la ushoyo, ungoba abantu abashoyo uselfish ithonona uyanginyanyisa. Uyanginyanyisa ntombazane uyixoki. Kangezi mfethu. Ngiyacela ukuyibuzela. Yini ecikayo eyenziwa abantu abadala? Engicikayo eyenziwa abantu abadala ukuthi uzofika azothi uma oyedwa wethanda abone sihlalele kamnandi. Hey nka. Yeah malume. Right. Yeah. Kanje ithethe ibhosa lapha. Esitolo. Nayo-ke lento leyo ade ngisho futhi nkathi ungayi Mfethu mina ngisiyona inhlobo egolozela abantu abadala mfethu. futhi ungayi. Hayi mfethu engikwazi mfethu. Wena indaba utshela ugathi angayi esitolo. Ukhosi ngihlanganiswa yini noDola yazi izogcina uyangitshela ngigcina ungitshela ukuthi ish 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 Wena mfana uhlala napho qaze yazi izolo ngiphuthisele nge-chicken. ish yaxolisa amakhosi kodwa nawe uyayithanda iy'nyama zabantu. Wena mfana ungijwayela semele kushaye manje. Yazi thonono ngijwayela kabi lento ayenzile udla imali no-Amanda hayi ngijwayela kabi hayi uyangeyisa shem uyangicasula. Unjani? Hayi ngiyaphila. Awuzumbona so. Angaze ngibone thonono namhlanje hayi angaze ngibone. Shosho akaze umbone. Hayi angikaze. Kanjani ophela abangani nina? Ayi thonono uyanginyanyisa nje ungangitsheli nje usisi wakho usisi wakho uyangicasula kunokuthi adle nami imali uyidla no-Amanda hayi ngijwayela kabi. Imaki imaki uba manje Amanda. Angimazi umngane wakho asesikoleni ngazi kanjani eyi ama uyangicasula nje uthonono. Ayi nami angimazi uAmanda nami. Hayi awumbuze. Angiyakuqala lugama mina. Angifuni nje nokuya kuyena uyangicasula. Yabo uma kukhona umuntu ongicasulayo uyena usisi wakho shem uyanginyanyisa. Hawu. Acha uwrong ke yazi. Hayi uyangicika nje. Kodwa Ngihlezi yazi- mina imali yami ngidla naye. Yazi losu ngiqhubeke ngimbheka yabo. Waphela kade ngifuna nami afuna lapha ekhaya. Hayi mbheke uyanginyanyisa. Sawona, Yebo. unjani mama? Hayibo mama akulona igama lami lelo. Okay, cela ukubuza uba igama lakho. Uyaphi ke? Thani okay. Okay, uba igama lakho. Igama lami nguThona nokuthi ungangibiza ngo-Two. Alright, ngiyajabula ukukwazi. Mina igama lami nguNkanyezi. Nami ngiyajabula ukukwazi Nkanyezi. Hayi bo, uzetha kuyena ubhuti wakho? Eh, uyena ubuzelani? Ey, kade angifuna ukukhuluma naye kodwa ngiyamsaba ubhuti wakho. Hayi bo, ufuna ukuthini kumina? Yazi angazi ukuthi ngiqalephi. Uright kodwa? Ya, ngiright. Unamanga awukho right wena, ngiyakubona. Okay, Nkanyezi angikho right. Kwenze njani? Othi ngihlale phansi ngikuzwe kahle. Yayizolo ngixabane nomngane wami omkhulu. Benixabaniswa yini? Skora. Aye masiphela. Unayo nje khona intombi? Ayi anginayo intombi. Awunayo? Ya anginayo. Cabanga nami anginayo ke, cabanga samsoyibheka phela. Asambi nje. Uyamazi kodwa ubaba wakho nje uzethu uthi wabeka imithetho lana. Baba wami uzethu usungidakelwe Usuthi nafana. ngiyakudakelwa ngoba mase ngikushaya kuzoba muncu. Ngiyadlala mfethu ungaze ungishaye mfethu kodwa sami sobheka intombi mfethu. Yazi Thona nokujwayela kabi. Yazi u-40 rand wakho uthi udle noba. Ayibo udle nobani? Hayi ungijwayela kabi lo udle umngakho amandi wasesikoleni ngijwayela kabi kodwa mina into zami ngizidla naye ngijwayela kabi lo. Awukujwayela kabi ngempela yefana, awukujwayela kabi. Skora skora. Ya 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 masiphela. Nasi intombi eziwu-2 asiqonde phezu kwazo. Vele ziwu-2 vele nathi siba u-2. Okay mina khona semqondweni nizofika uthini lapha? Hayi mina akukho mfethu okuningi engizokusho mfethu uthi nje ngizove ngithi ngiyakuthanda sisi wami. Hayi hayi akushelwa kanjalo, akushelwa kanjalo. Kumele uqambe amanga kwintombazane utshele ukuthi ngiyakuthanda, wazi kwasho kwacima yabo kanjalo. Ungavele usuke usho njalo uzovele ikushaya intombazane straight. Hayi mina ngizothi ngiyakuthanda mina mfethu Kodwa asambe. sambeni kodwa ngizothi ngikutshelile kodwa. Eh, ngijwayela kabi lo. Sanibonani. Yebo. Ninjani? Siyaphila. Ngcono mani phile. Sisi wami nangu ubhuti wami la uthe ucela ukubeka amabele amathathu kuwena. Kulungile. Sisi wami sicela singa. Sisi wami. Anginakho okuningi engingakusho ukuthi nje ngiyakuthanda. Ungazongihlanhlela. Choma sami. Awukuthi amasiphele ngikutshelile ukuthi ungayisho lento leyo. Buka manje ulimela sabo woza woza sabo. Eh mntana makulalela Woza, woza, woza. kancane. Zethu, Eh mawugathi aza ngikuboni. wawufama iPhone. Eh, phetheni. Ya ngiphethe udola mfethu lo amnenge lo wayekhuluma ngawo lapha ebusuku. Usunjani? Sengiwutholile ukuthi wakuthatha kuba. Uthatha kubani? Makhosi sikaqaqaqa. Unesho? Ya nginesho. Okay, ngiyakuzwa. Pho wayephikani pho? Angazi wayephikani lo amakhosi. Uyamazi vele udola wayemphika nje. Oh. Okunye. Eh. Umqhele uthathe kuyena umakhosi uthe akugqoki njalo. Udola senomqhele manje. Ya usenomqhele. Uthe lo amakhosi awugqoki njalo. Ungabowanile umqhele lo ufakile. Eh angazi nami kodwa uthe umakhosi awugqoki njalo lo amqhele. Hayi samele sithole uthi owani. Ya ufuna sithole. Sho mfela, sho manikeza. Hayi bo, uhamba ngenyawo manje. Ilahle phaqa kuthangi bengithemba uma ukuthi uzongithengela abasha. Yazona udlala imali yama wakho. Hlangana nabo nawe uyasho ukuthi imali yama akusiyona imali yama wakho. Suqalile-ke mfethu lokho ungidelela yazi mina kade ngisiza wena. Bengikutshela iqiniso bengingakudeleli. Othi ngihambe futhi ungaze ungicike. Kanti lo mfana unjani? Eyi, uthi vetane nami ngizihambeleke. Uyangicika nje lo mfana. Sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila. Manje awusho ungibizeleni la. Khona into engifuna ukuyibuza. Yini leyo? Ubuza unayo intombi? Cha anginayo intombi. Awuyidingi? Hayi angidingi. Mina ufuna ngibe intombi yakho? Wena? Hayibo wenzakalani le ngane le? Iyangifuna noma wenzakalani? Hayi bo, udola indlu yana. Uthi mthinte ngibone uthi wena ngempela yini. Doli wena lo, ngizophela kuthiwa ufile wena. Yona sinayo ngithintelana. Awusengenzeni manje? Phethe no 20 rand ulethe. Yo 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 yo, Letha. yamasha imali yami. Hayi ngeke becobuyise mfethu. Igaxilise wena ke mabhada bengeke kubambe inkunzi mina. Yo yo yo. yo. Usegayeke la. Hamba. Yamasha imali yami. Hey, hamba. ngithenga idrink mfethu. Hamba. Tho, ngicela ukuculela phela. Cula. Ithi le ngoma lento saqala kusakudlala sakudlala dlalisana ngegrinder ngegrinder ugesi wabuya wabuya ngamugrinder ngempela ngempela. Waya na. Awu, Tho wahleka kanti ngiyabhimba yini? Hayi ubhimbi. I-right ingoma yakho. Ulembi ye-record. Cha, qamba ngona Tho ngiyabhimba nje. Kusho bo ukuthi uyabhimba. Cha wena Tho ngiqambela amanga ngithi ngihambe ngiyogeza. Ungahambi kusamnandi ukuhlala nawe. Hayi. Emanikeza. Sho, Eh khuluma umfana odelelayo nafethu. ubani loyo? Unkanyezi. Ngiyamazi uKanyezi. Indaba wenzeni? Awuyazi yena. Ha, ngiyamazi bethu uNkanyezi uyakuthanda ukudelela abantu abadala uneconsi laphana Hey. ungamnaki. Eh lapha lapha ngithuma umfana esitolo lapha uthi nje angayi lapha. Uneconsi uNkanyezi mfethu ungaphiki nabo uma uzophika naye nawe ngozube right ngekhanda uNkanyezi uyadelela ukuhlaza laphana. Ayazi ngimfuna kanjani lapha uNkanyezi mfethu ngiyamfuna mfethu. Hey. Yabo laphana uyakuthanda ukushayela udume ngesibhakela ingakho abantu bemsaba nje. Ayasambe sekeni somfuna manje. Asambeni. Ayasambeni. Ngizokukhelela uswazi futhi yazi uma usufuna ukumshaya. Yeah. Mina ngizokukhelela yabona induku yompentshisi. Ngifuna umbhonye ngayo ekhala etshela uma Abanye ngaye wakhe. mfethu. Antomponya ngithanda umbamba sambe sambheke. Umbambe. Antombamba. Ah, usho ke bekunjani ejimini? Ah bekumnandi mfethu. Umbonile kodwa uDeshe bathatha bonke phenduka uMessi nje yami. Ngimbonile baba. Hey madoda, ngathi nibasha nje la endaweni. Sure, Sure, mfethu sibasha. sibasha sithini? Kuyakhokhwa-ke la madoda. Khokhwani. Khokha imali la. Mali yani manje mfethu? Phela ngisanda ukufika ngala. Hayi baba ngisizwe. Umjito uyasangana yena nomjito. Imali Uthi yani simile lana ecekeni lakho namlini. Kuyakhokhwa akusilona igceke lami kodwa kuyakhokhwa. Ngeke ngafana sizwe. ngikwazi. Esiyenze leyo nto thina. Kuyakhokhwa nina Ngeke ningakholwa. sizwe. Ngeke ngawe. sizwe ngawe baba. Mothi ngeke ngiyenze manje into ofuna ukuyenza. Oh, ngiyabuya-ke la. Nime Buya, la. Uzosifica la. Hayibo, nangu uDola. Azobala lo ngimhalela kabi kabi ngequpha athi nje kuyena. Mana lapho Dola. Azade ngangihalela wena. Beyisibhamu phansi siye ngojeqa. Oh, serious? Hey baba. Usulwa nami. Ngiserious hey baba. Alright. Ah, ungibhande. Hey baba. Serious. Hey baba, serious. Hayi baba. Kwenzakalani manje? Kwenzakalani? Lalela la ndoda. Hayibo. Into ozama ukuyenza iziyenze. Yona mfana wena. Kwenzakalani manje baba? Makhosi usikaqaqaqa uyangivikela. Bamba la. Lalela. Ngeke ungenze lutho. Yezwa. Yabo wena mfana wena mhlasane ngakubamba. Hey, Ngeke uphinde ungibambe. hey. Eh lo muthi odlayo mfana wami. Emhlasane ngawuthola buka. Noma ungawuthola ngeke uzenze lutho. Ngistrong kakhulu kunawe. Nginama-power. Eh kodwa siyobhekana noZethu mfana wami ngiyakutshela. Uzethu akineze ngenze lutho. Zethu, Sho mawugazi. sesinenkinga la. Kinga yani manje? Kona abafana abafikile laba u2. Eh manje phona. Abafuni ukukhokha. Hayibo wazohlanyiswa unjani? Abafuni ukukhokha bagoloza. Hayibo hayibo. Basuka phansi sembe sekubona. Sambe. Sawubona. Yebo, sawubona. Unjani? Ngiyaphila njani? Azomuhle. Ngiyabonga kodwa ngiyazazi. Azomuhle. Ngiyabonga. Hayi nawe phela mase ungiphaphela kanjena zishabe. Angiphapheli bhuti wami, yini inkinga uyangiphazamisa ngicela uhambe. Uyangiphazamisa. Hayi nawe zenza amathupha cream uqwe. Ha, kodwa nkosi yami yabo manje ngisonto impela. Kodwa nje uyangihlukumeza-ke manje, ngixova umoya-ke manje, ngicela ungihambele. Anginokuthi kuhambe mina hamba wena. Alright. Hawu. Nantombazane songiphaphela bo. Yena mfana. Indaba ungahloniphi. Amalume Indaba ungahloniphi mfana. Mfethu ubalo sihlamo oqhamuka sizosikhokhisa imali la ungabingeleli nokubingelela. Kodwa ngempela usijwayela kabi. Mina ngimazi nokumazi kodwa nje sezosikhokhisa nje. Jwayelana amasimba lo mfana imali zokunuka ndizayifuna la. Nangu mfana. Ibona. Yes. Yes, Sure, ndoda. sure. Indaba ligoloza nini? Kumali esizoyikhipha la sikolozela lokho-ke ndoda. Isho into ozoyenza. Sakolozela manje. Ah cha bhuti siyakuzwa. Sekhokha imali yakho. Wonke umuntu ohlala la uyakhokha sizwana. Siyakuzwa. Manje imali yenu nizokhokha nini? Ah mese sikhona bhuti. Mesikhona. Yeah. Angifuni ukuhobhana nawe sizwana. Yebo, uyosikuphi bhuti. Nango uzoyilanda imali. Yeah. Uyena vele oyilandayo imali kubantu. Eh sawuzwa bhuti. Sebenzela mina lo mina uzethu ophethe la sizwana. Yeah. Besingazi. Uzoyilanda imali. Eh sihlanganise imali. Ngizongingenisa nangumfana omncane wema. Yebo owami. Ya chomi. Udlwa ngathi awungiboni. Hey we chomi nginyanyisa omunye umfana chomi. Ingane encane ekuhlaza cwe. Ngihleli ngifunda iBhayibheli lapha phansi. Nansi ingane iyafika ithi icela ukukhuluma nami. Ngiyakutshela chomi. Esontweni nje ngolesithathu isidinga umkhuleko kumele sizibize zonke izingane sizokhuleka chomi. Ngoba ngeke izwe. Ngikhona. Ngiyabonga chomi. Ngiyabonga.